Webafowethu isematheni indaba yokuthi ke umthandeni ke makahlonishwe. Nangu ke uSizwe Ndlovu ke lapha ke okuyinsizwa ke ezibiza ke ngenduna ke yamabhinqa ke lapha ke naye ke eveza ke uvoko lakhe ke lapha ke enkundleni ke zokuxhumana ke. Ngifuna ke nizwe ke bafowethu ke ukuthi ke ngabe uyavumelana yini na nokushiwo uSizwe Ndlovu ke noma ke cha. Kodwa ke abantu abaningi ke sebaveze ke imbono ke ehlukahlukene ke ngalolu daba ke okukhomba ukuthi ke bayadinga ngempela ke ukuthi umthandeni ke ahlonishwe ke ngenxa ke yamagalelo ke akhe ke nangengoma ke iParis ke njengoba ke sazi ukuthi ke yenze kahle kakhulu. Bafowethu ngicela uqala ngenibingelele nje abaqala ungena kuleli khasi ke ngithi nje sanibonani bafowethu ke ngicela nje ngicela button ka subscribe uma uqala ungena ke ukuzithola ezinye izindaba ke engizokwenzela zona. Webafowethu ke abantu ke balokhu baletha ikhalazo ke ehlukahlukene ke lapha ke zokucela ke ukuba phathi mandla ke noma ke eziphathi mandleni ke ethinti kakhulukazi ke SABC kana ukhozi ke lapha ke kanjalo futhi ke nabakwalokhuza ke lapha abakwa arts and culture ke lapha ke ngokusho ke kukaSizwe Ndlovu ke ukuthi ke makahlonishwe umthandeni ngenxa ke yokuthi ke umuntu oqala ke osemlandweni ke kwaZulu okwazile ukuthi afinyelele ke ku 21 million viewers on YouTube. Kodwa ngale kokunanaza abafowethu ke naye ke indaba ke awizwele khona la kwisiqiniseko SA Media. Kulomculo alikho iqiniso. Kulomhlaba alikho iqiniso. Ingoma kaMthandeni iParis iqoqa umlando njengamanje yawo 23 million. Kodwa akahlonishwa eSouth Africa uhulumeni wakithi awumhloniphi ngendlela efanele. Yabona ingoma kaMthandeni arts and culture kumele ngabe uhlonishwe, qopha umlando kumele ngabe uhlonishwe. Uyahlonishwa enikeza ama-award or nje ekube khona into azokwenzela yona ehlonishwe i-artist lawaZulu Natal eSouth Africa eliqopha umlando ingoma yalo ithi iyawo 23 million views. Imsakazo eminingi kumanje ngabe kuneyinhlelo ezithi mayingena ibika abangena ngala abasakazi bengene ngeParis ngebika leParis ngeinsimbi zeParis. Kodwa ngoba kulomculo alikho iqiniso eSouth Africa alikho iqiniso akwenzeki lokho. Alikho iqiniso eSouth Africa. Ingoma yakithi kwaZulu ingoma kaMaskandi yeciko lakithi iyawo 23 million over 20 million views. Kodwa namanje lelo artist ahlonishwe. Kumele ngabe nje kwenziwe indumo eZulu wenziwa arts and culture uhulumeni wakithi kuhlonishwe iCokamelisha ngale ngoma. Why stations emsakazo eminingi njengamanje singezwa kunohlela abasakazi bengena ngebika leParis? Noma lento ukuthi mhlawumbe umthandeni uNkulunkulu amthatha amsondeze kuyena bese nikhuluma ubukhulu bakhe nemncome umlando walengoma weParis oqoshwe iParis noma kulindwe lokho kuthezelala umthandeni bese nomncoma amandla akhe nincome umlando wenziwe le ngoma iParis nabasakazi balinde lokho ukuthi azalale bese amabika mabengene enhlelweni zabo bedlala ibika leParis. Alikho iqiniso kulomculo, alikho iqiniso kulelizwe. Basakazi yini enivimbile ukuthi ningathathi ibika leParis ningene ngale enhlelweni zenu? Alikho iqiniso.